Yakhanjwe baba. Yazoke baba semfikile. Yini kanti lekubambe kangaka manje? Yenza phela lento la. Hawu yini le ngazi ukuthi Ubralo. hawu ndoda. Usaphi manje ubra? Phela ngizwe uthi ngenza siya ngaseyadini so sengithanga uphatheke. Because okay. ngeke uzwazi ngempela mhlawumbe masiphela hlangana lo yasisivele semnike. Usilo sisonet. Lo sisonet sivele ngemnika ufaka ngoba phela abantu bayathanda ukukhuluma. Manje wazi ngani uzomlingana. Yazi umbuzo right lo. Kodwa ke lezi zinto lezingathi zilingana wonke umuntu noma kuthiwa uyazi bazokhulumela lokho ukuthi ngimneze ubra ngamlingani. Yazani bakhulumela yonke into. Bafike bakhulumela ithibela le. Kodwa phela khona o size fits all. Mhlambe lo uyanwebeka. Ukabaqa lo bra. Asingakunaki lokho kakhulu. Oh kodwa ukumphathele kona. Ngimzamela. Uyazi bazokhulumela ukuthi ugqoka ubra ngamlingana kulandelayo. Abantu bakhulumela yonke into le. Kwafike kwa ubaby sedansa kamnandi ingane abantu bafike bakhuluma. Naye ingane mayisifika isishanga engone isisurprise abantu sebeyakhuluma. Abantu abafuna ukubona into enhle. Bahlale bekhononda ngaso sonke isikhathi. Baboda babuza ukuthi bengafanga ngani ubra bengafanga ngani ubra. Awabona lamabele. Ngcono manje usenawo. Ngizomzamela sengize ngathi ngamzamela. Hayi ngoba mhlambe ngithlampela la mabela right obra wawudingi. Sengiyasho nje ukuthi khona beze ukukhuluma phela ngabantu bakhulumela yonke. Phela asenhlangeni la wena. Wabonile lodwa? Ha, ushangolaka lengodlo. Ushangola ngathi nomqondo waye ayicabangela. Ngazi ukuthi nje hey hayi khona le ngone yazi ha asingayicabangi. Hayi ushango ra hey le ngeke